angikaze ngibone uhlaba inkomo ePalace Palace, ngakubona uhlaba ekhaya ngakithi. Kunabafana abasebancane namantombazane asebancane afofosayo acabanga ukuthi uma ngeke ngaqoba egoli ngiyobe ngiqombele eNingizimu Afrika. Umyalezo wakho uthini kubona ekubalekeni kokuzazi ukuthi uphumaphi nokwenza isiqiniseko sokuthi la usuka khona izikhonkwane zakho zingene zashona ukuze bangabe igoli sethi dilika udilikele mtofotofo. Yabona. Futhi yabona imvelaphi yethu into ebaluleke kakhulu, into ongasoze iqhathanisa ngalutho. Uyabo usiko nesintu isintu. Yabona nje mina nginokubhukwa eVenda ngize ngikhale kuvosho ngithi hayibo. Mangifika lapha yana ngizama ukubuza amagama amabili amathathu eSivenda ukuthi ngifike nami mhlawumbe ngithi kabili kathathu ngoba indlela abangi-appreciate ngayo abangibiza ngayo ingibonisa uthando olukhulu ngaso sonke isikhathi mangiyile bahlezi benginika uthando. So lokho kuchaza kona ukuthi akumele mhlawumbe sibe nokucwasana ngokuthi ayingeke ngoba ngeke bangizwe. Nami ngalimala kakhulu ngisaqala hip hop kulokuthiwa mawulalela kodwa leya ngoma eno Amos ethi imvali yami ngikhuluma ngothando lwe hip hop ukuthi